Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina-ke nje ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma kuwukuthi-ke uyaqala ukungena kuleli khasi-ke leli-ke usamusha-ke, wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke, ungaphumi ungalicindezelile-ke ibhathini u-subscribe, subscribe nje akubizi imali, kumahhala nje awukhishwa nesenti-ke elimnyama-ke leli. Kwenza ukwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ey'shisa bhe engizoloku ngikufakela zona-ke kulona ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke ukuze ungaphuthi izinto njengamanje ngabe-ke cindezela-ke ibhathini subscribe njengamanje-ke. Udaba engilethele lona-ke namhlanje-ke laphana-ke udaba-ke loma wengane-ke yomunye-ke oshonile-ke obeyiqembu-ke le-West Gang-ke laphana-ke ngenkathi-ke zitholana phezulu-ke nezikaMkhwanazi laphana-ke eNanda izolo la kushone khona-ke abawu-3 abawu-2 oyedwa-ke ubese-toilet-ke uphume-ke sebhekise izandla phezulu-ke ese-surrender-ke emaphoyiseni-ke. Le ntombazane-ke ingene ku-social media-ke yabhala-ke yathi khona besifanelene kodwa kulungile mazijabule izitha. Besho abakushoyo kodwa baba kaQhawe yimina olaziyo iqiniso lakho and uyohlezi usempilweni yethu sinoQhawe and ngiyazwela mina kakhulu ngoQhawe. Mina angimazi ubaba wami nengane yami izokhula ingamazi kwaze kwabuhlungu angifuni ukungasho kubi futhi. Kubi futhi kakhulu esifake-ke amakhanda-ke laphana-ke akhalayo-ke laphana nohathi-ke abaphukile-ke nejuba-ke elindizayo-ke laphana-ke lentombazane ikhalela ukuthi-ke ingane yayo izokhula-ke ingamazi ubaba wayo-ke laphana ingane igama layo-ke uQhawe-ke. Lapha abantu-ke bese beba nemibono eminingi-ke bathi-ke ngoba naye-ke ubaba-ke ubehlupha ziningi-ke izingane azishiye zingenazo obaba-ke laphana-ke manje ulindele ukuthi-ke sikudabukele yini? Kusho-ke abantu-ke. Mina ngisacela lapha kuma-comment section usho uvo lwakho ukuthi wena ucabangani. Lokho udaba-ke lolu-ke bese wenza okulungile nje ungixhase ucindezeleke ibhathini subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi uqhubeka uthole nezinye iy'ndaba-ke ey'shisa ibhenzi loyo ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje.